Thanda ukubingelela abalandeli be-channel sesichazekela amaphupho. Igama lami nguHlengiwe, isibongo Wambotho-ke. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngike ngicele noma ngazise abantu ukuthi uma unesifiso sokuthi nje wena uyafisa ukuthi wenze igobongo, cela mina ungifonele, ngizokuxhumanisa nabantu abakwazi ukwenza igobongo ngale ndlela esuke ifunakala kuwena. Uma ungakamnikezwa umuntu, uma ungakamtholi umuntu ozokumisela, ungangifonela ngikuxhumanise nomuntu ozokulungisela igobongo olenza ngendlela ekuyiyona. Okwesibili, uma ufisa futhi ukuthi mangabe suwalenza igobongo sufisa ukuyohlambuluka, mina ngizokuchazela, uyongifonela ungitshele noma uyongenzela imessage kuhlanjuluka kanjani, ngiyobe sengiyanazisa bakwethu. Kakhulukazi kuyona le nyanga, njengoba kuyinyanga kaJanuwari, singase silithole ithuba lokuyogezwa sihlanjululwe imimoya yabantu abebekade benza igobongo, mhlawumbe bade kade sithwasile waqeda. Uhlambulula umsebenzi wakho bafowethu, umsebenzi wedlozi lakho uhlambulule lisebenze liyilona, ungazi ukuthi uyoze kube khona into oyisebenzisayo ukuze ukwazi ukukhuluma nomuntu. Cha, ukhulume nje nomuntu besebenze bewumoya ohlambulukile, ngoba banesiphiwo vele phela. Ngeke siphele ukubahlambulula, awusuke uhlambulula lento engafunakali emndenini kubona. Iy'khwama azingeni emndenini, ababulalene ababekade beney'phiwo abangeni labo bantu, lawo macala lawa njengalawo uyawahlambulula nje. Shuthi ngake ngithi yonke, kunabantu abakathi umuntu kuthiwa nginemimoya noma nginemimoya, uthole kodwa ukuthi ave engaziphethe ngendlela, uthandana nabafana baze badlule ku-5 noma baze badlule ku-3 nje, ake ngisho njalo. Kodwa uthole ukuthi uthi nginesiphiwo, lowo muntu usuke enaso isiphiwo, kodwa isimo somuntu ongaphakathi kuyena noma isimo sesimilo salo muntu senza into engafunakali kumuntu ephila nje wesifazane. Ngoba umuntu maye nalowo muntu unaloyo muntu, kufanele ube nalowo muntu, uyabona. Futhi nje akufanele idlozi nje isikhathi esiningi uma unemimoya alikwazi ukuthi selingakulalisa nawo wonke abantu, ngoba likuvala imizwa. Awubi umuntu othandayo nje wena kalula, yabona, awubi umuntu kanjalo, livala imizwa. Manje iyaxaka mase umuntu esephume sengena, esephume sengena. Yingobani? Kusuke kunalaba bantu abaphilayo babenza lento, bavuke bavuke lapha ezinganeni, umuntu naye ahambe kulowo mgudu loyo. Nayo konjalo nabanye uthole ukuthi umuntu uthi ya ngaphambi ukuthi fanele ngikhulume, fanele ngiqale ngikhuphule ngotshwala, fanele yonke lonto iyalungiseka bakwethu. Angiyigxeki ukuthi yimbi, iyalungiseka, ngoba mangase ubheke mawuthi uzokhuluma nabantu fanele ukhuphuke ngotshwala, fanele ukhuphuke ngento ethize. Khumbula i-drug le idla wena, idla wena egcineni kwakho konke. Noma bengasho ukuthi hayi akunjani njani, cha, fanele ukuhlambulule. Bazokhuluma behlambulukile, bazowenza umsebenzi kakhulu kunakuqala bafowethu. Angisho ukuthi ngiyakugxeka lokho, kodwa ngiyacela nje ukuthi niyilungise, niyibheke lezi zinto. Shuthi ngaleso sikhathi mase kuhlanjululwa imimoya, kugezwa imimoya, yobe sengiyabazisa abantu noma kuyo nje le nyanga bese ngenza ividiyo ephuthumayo esho ukuthi ofisayo ukuzohlambulula imimoya engeza bakwethu, azi umuntu ahlambulule imimoya, aqhubeke asebenze, akhulume nje, akhulume nje umuntu kube lula. Mawuthi uyayidlela leyo nto oyidlayo, i-drug lakho, hhayi kodwa uthi usudlisa ukuthi ngoba iyabona kube ukuthi uwena ozenzelayo, hhayi ukuthi siwumkhokhi siya awusakwazi ukuthi ukhulume nomuntu ungayisebenzisanga. Kufanele ukwazi ukukhuluma nomuntu ungakusebenzisanga, ngoba kuzobe sekuhlambuluke laba bantu abakade benjani besebenzisa lezo zinto bafowethu. Kuningi izinto abantu abayisebenzisayo umuntu mayefuna ukuthi mhlawumbe akhulume nabantu noma fanele kube khona. Yikona lokho sefanele sikulungise, sikubeke konke laphana egobongweni, kudliwe ngalolo suku, kwenziwe konke lokho ngalolo suku ababekuthanda ukulungisa umsebenzi wabo. Emva kwalokho uyothi masuqedile uyobe phela usuyakamba-ke usuyohlambulula. Bakwethu, uma ngingachazanga kahle, abantu bengazwanga kahle, ngizocela ningibhalele, ngizoniphendula. Ngizama nje ngawo wonke amandla ukuthi cha ngiphendule. Kade ngithi ngifuna ukuthi ngingene kwi-TikTok, kodwa-ke ngizoyenza ividiyo eshoyo ukuthi abafisayo ukuthi sikhulume nabo kwi-TikTok, ngiyacela ukuthi singene mhlampe, noma ngicabanga ukuthi kusasa Mhlampe ngo-7 ngizosuka nje kusasa ngo-7 ngiyenze mhlampe kuze kushaye leso sikhathi sobona siphuma nini. Namhlanje nisaleni kahle, ngiyabonga.